Siyabonga. Awubandla angikhuleke ebandleni lonke ella ngibingelele bonke abakhona sebebingelele ibandla ngamunye ikakhulukazi uma umngani wami lo Maqemane ubabize bonke bese ngibuza kumphathi wohlelo lapho ukuthi isikhathi asesihambile yini ngoba ikhathi ziyanqunywa la nami ngingaqali ngithi sokwenzeka lokhu bese kuthiwa hawu sokuvaliwe buye kuphina ke siphinde sibuye futhi sizoqala phansi. Angibonge kakhulu kithina sonke sizile la. Ngiyacabanga ukuthi ukufika kwethu ngobuningi bethu kubonakalisa uphawu lokuthi lensizwa esishile namhlanje ibiwubani. Zikhona insizwa but zizinhlobonhlobo ayifani. Khona ezinye eziphuzela into ezimnandi kuphela, bekhona ezinye ezinolaka, bekhona ezinye ezithulayo ezingenandaba nabani. Abantu kabafani. Lensizwa esizoyifihla namhlanje siphelezele ihambe yeko khokho nakuma comrade nabo bonke asebadlule emhlabeni. Akekho ngathi akayazi, ongayazi ongazange ayibona sondele eduze kwayo. Bekuyinsizwa lephakathi kweyinsizwa. Ngenhlanhla abamaziyo sebemchazeka banzi.
baze bamchazisisa ukuba kwakhe insizwa, ukuba kwakhe ikholwa, ukuba kwakhe umhloniphi obehlonipha ngendlela esimanga, ukuba kwakhe ukuthanda ukuthi kukhuleke abantu abamnyama eSouth Africa. Insizwa le esingeke sikhohlwe ngegalelo layo njengoba senizwile. Ingakho nje ngithe uma ngithola umbiko ukuthi akasekho emhlabeni uqondana kabi nokuthi bekukhona imisebenzi ebengeke ngikwazi ukusuka kuyo, base ngithi awu sebeyongisiza bamvalelise ucomrade, mhlawumbe nami sengiyofika ngizobhonga emswaneni. Ngifuna ukubonga umndeni ikakhulukazi ngoba bathi uma bengizwa ngikhala ukuthi oh beke ngisaba khona kule nsizwa, kodwa ke abakhona sebeyosho ukuthi nami ngithe ahambe kahle ucomrade. Kodwa umndeni angazi noma kube ingilozi eyashintsha, noma kube umndeni, noma kube ama-comrade. Ngazizwa sengithi kuyoba mnandi ukuba la sizothi hamba kahle qhawe sisonke. Ngifuna ukubonga kakhulu emndenini okwazile ukwenza lokho. Lensizwa bensizwe sencane sihlangane naye emzabalazweni, hayi kwenye indawo. Ibinodlebe ilalela, ibilimela iqiniso, ibisithatha isinqumo uma kufanele ithathe isinqumo. Ubungathi uma umbuka uthatha ukuthi hayi umuntu nje okanye mhlawumbe ucomrade nje, kodwa ube nento yokubuka izinto athathe inqumo. Umacingwana ke uyithintile indawo yakhe ngoba insizwa bithi mayibona ukuthi hayi kusalungile la ithatha inqumo. Ngeke ngilande izinto ezijulile ngoba izinto ezijulile ngesinye isikhathi suke ejule kakhulu. Ukuba bengingafikanga la ngibe khona lapho esivaletha khona lensizwa, bengeke ngiyibone lana insizwa engibone umacingwane seyikhomba la nansi ihlezi lapha ya. Wawuthi uthe ubani igama layo konje? Mpangazitha. Nangi umpangazitha. Usasalelwe isikwenethu. Usasalelwe isikwenethu sokuza la inhlanganisweni. Umsalelo impela. Ngoba wahamba nalensizwa kuyinto ezazixakile nje emhlabeni, sixakile. Ngaba nenkulumo eningi nayo lensizwa ngoba umngane wami umdala lo. Kodwa kwathi mayicaba ngibona lento yenzeka kulento kwakuthiwa ukhongolose bonke ayikho lento mana sambe manje. Bakrosa ngempela. Ngaleyo nkathi beqeda nje ukcross. Ngase ngithi hey ndifunani lapho? Hayi esela kwasha kwavuta. Ngaqale ngangabatshena ukuthi ngenzani.
ngathula nje bathi hayi ngaphambi ukuthi baye lapha bakhona kwakukhona umgogodlana ababenzile bobabili nawo lensizwa babezwana babenza into ngisayikhoda nokuthi kwakuthiwa yini ngababiza ngathi ozana labezala ngathi hey konakele manje hawini na ngakumkhodo manje bacabanga ukuthi ngiyadlala beza bobabili ngathi hey funani lapho nayindaba kanti sebevumelene nalabo kade basho umfowethu ukuthi abangani bethu abakhulu uyabona ke lensizwa abezwana nendlela eyisimanga boyi-2 ngendlela eyisimanga cabanga ukuthi ayipolitiki ihlangene la into eyodwa impela uma ngibatshena bazozo ayikwasho ukuthi khona konakele noma ngazi ukonakelephi ngoba abantu bonke bayifana nje sokunjani wathi lensizwa uma izwe ukuthi sokukhona inhlangano baba abangani abakhulu abo baphela ubungani ngalolu langa wamtshela ngiyakushiya manje ngekhaya mina wafika kuqala katha lensizwa ngathi uyabona nangu umuntu engimaziyo engimzwayo nowaziyo ukuthi ipolitiki isho ukuthini nangempela uma ifika akekho ngathi akezwanga isigi sakhe ngokumazi ukuba uye ngendlela uyena na yonke into ayinhlonipho thanda uNkulunkulu umuntu uyabona nje makuthi umuntu uthanda uNkulunkulu omazi ukuthi lo muntu ungcwele ngoba khona ngesinye isikhathi abasho nje ngegama ukuthi thanda uNkulunkulu nami ngifika khona le ngeke kungene phela uma unezono sho njalo bena thina into eziclean Jendampe ngesizathu sokuthi ngangimazi ukuthi uyini nokuthi uzokwenzani phakathi kwalomzabalazi sinawo anginenanga ukuthi akahamba eParliament ayoba ngumuntu ozobamba akhulume enze konke esifisa ukuthi akwenze uyabona njengoba sigcwele lapha endlini nje siba ngaka asikwazi ukwenza into eyodwa sonke singaka nje noma ngabe sithanda kanjani manje siye eParliament ngeke sihambe sonke abantu ke bayakhethwa ukuye eParliament ngiyayeka nje ukuthi ngesinye isikhathi akube njalo abanye basuke bathatha ubhululu babo nabangani babo bashone eParliament abangazi nix kodwa eqinisweni uma kukhona ucomrade umaziyo ukuthi uzokwenza lento okufanele ukuthi yenziwe ayithunyiwe kufanele ngisho ngabe ukhona ulayini ubashiya abanye ufakele ngesinye isikhathi ukhipho lapha olalayo nje kuphela faka umuntu osebenzayo samthatha ngalezo zathu lo comrade ukuthi akaye eParliament nangempela izandla zakhe nezika zakhe nezakha zakhe akekho ngathi akayizwanga ilensizwa ke ebangela ukuthi ngikhale ukuthi awu madoda ngizobe ngekho lensizwa isivaleliswa ngiyafisa ukuthi ngibe khona angazi noma umndeni wezwa noma mhlawumbe ingilozi zagijima zabatshena ukuthi
kufanele ukuthi ahambe ngesonto lapho kube kukhona bonke abantu. Ngithema ngifika la ngiqhamuka ngathi mina awu lahamba iqhawe kubonakala ngezigi ezila ubuningi babantu. Insizwa le esishile kodwa kabantu bayahamba emhlabeni. Imithetho lena yenziwa indoda eyasakha sonke. Angazi ukuthi ayengenzi ngathi basiphile nje nomphelo. Isikalile isikhathi futhi uma ungalungile kahle yasikala sibe sincane. Ngikuya ngokuthi bamba kanjani. Buka ngathi sifadala sekhona namanje sazoba khona futhi ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Yebo. Ngisho ukuthi ngifuna ukubonga kakhulu kuma comrade ezela ngobuningi bawo azophelezela leli qhawe lethu. Nibona likadise ubuntu ngempela nozwelwana. Lensizwa ngenkathi igula ngangazi ukuthi sisesibhedlela. Yathumela ukuthi ifuna ukuthi ngifike ngizoyibona esibhedlela. Ngithuka ngathi hawu umuntu mase esibhedlela usuke esibhedlela ezophuma. Wayasho kanje. Ngayeka konke okwakukhona sahamba nomfowethu Macingwane. Ngoba naye wayembizile. Sawumbona. Ngokwami ngabona ngathi sekunomehluko kulokho bekushiwo kuthiwa ukula ngendlela esimanga. Ngathemba ngathi hayi iyavuka insizwa. Futhi wajabula masikhona. Saxoxa kabanzi. Nganethemba ukuthi hayi insizwa izobuya sibe nayo. Ngithuka kakhulu mase ngizokuthiwa useshile emhlabeni. Ngasho ngathi impela kuyiqiniso ukuthi impilo akuyona into ongathi uzoyithemba njalo nje. Kuyenzeka ukuthi ngesikhathi wena uthi hayi usaphila lo kanti isikhathi sesifikile sakhe sokuthi abizwe. Ingakho kube nzima ukuthi how izofihla lensizwa ngekho. Ngijabula kakhulu ukuthi ngila mayifihla lensizwa nami ngizosho ngithi hamba kahle eqhawe lamaqhawe kithina sisonke. Angazi noma abanye bethu bayenzile nimbonele kulensizwa ukuthi unjani. Ngoba sifani. Insizwa le ebihlukile phakathi bo comrade bethu abaningi. Asifani sonke. Khona abanye abakhona kodwa basebenza ngenye indlela. Khona abanye khona abezelo kunye nje. Kodwa lensizwa ibize ngeqiniso futhi izimisela ukuthi izojuluka ijulukele ukukhulula umuntu omnyama. Hayi ngokuzenzisa. Hayi ngokubukisa. Ngokuthi kufanele ukuthi into omnyama abuyelwe izwe lakhe. Ngomunye wabakwazi lokho bekuzwa ngendlela ehlukile ngeqiniso. Ngoba ngesinye isikhathi sibakhona sithi sifuna undle emnyama kodwa sibe singasho lokho ngokwangempela. Ungangibuzi ngoba usuke ngichaza amagama. Angizela ukuzothi khona amavila nezikhuthazi no. Ngikhuluma nje ngalensizwa
enizwile noma sekukhulunywa ngayo isencane noma isikhulile nokuthi ubenze njani abantu bala abahluphekileyo bebazi ukuthi nangumuntu ongasenze something ekuhluphekeni kwabo. Asibaningi ke sibanjalo. Kodwa sinento eyodwa ukuthi siyadudula siyalithatha lelizwe. Ube ngomunye obezoba nento enkulu ayenzayo ekutheni sifike ngale lapho siyakhona ekuthatheni izwe labantu abamnyama. Silahlekelwe ke ileli sosha. Sengathi ungaba khona angathi uma isengale abancinze ngozipho. Sebenza kuze siwine abatshayine kanjalo. Yebo. Ngiyathemba ukuthi uzokwenza lokho. Uzokwenza ukuthi sonke senze into efanayo ukuze sikwazi ukuthatha umbuso wethu. Angazi ukuthi iminyaka mingaki mhlambe abazi umlando bangasho ukuthi bafika nini abelungu. Sekuyisikhathi esingakanani bafika kokuqala bacela ukulala. Bathi nje bangabona ukuthi sebeyabona ukuthi kanti bangahlala la. Base behamba belanda izikhali zabo zokusishaya ibhamu. Baqala izimpi eziningi ezalo isikhathi eside bebulala umuntu omnyama ngebhamu. Thina sibashigwaza ngomkhonto. Manje umkhonto babe bambala bakwazi ukucisha ulukude. Babefuna ukubamba eduze sasho njalo isiqhwaga sakaZulu. Uthi ngaphatha imkhonto eminingi awube munye. Kwaze kwafika lapho khona okwathiwa belungu basihlulile bathatha izwe lethu bathatha yonke inhlobo yento. Iminyaka ngeminyaka. Sale saqala phansi salwa. Kodwa kula kwethu ngoba sasihlakazekile basehlula belungu. Ngoba babeshaya abanye ngale kwentaba. Babaqede baphinde boshaya abanye ngale, baphinde boshaya abanye ngale. Singahlangene. Bona behlangene beyimbumba abelungu. Uma bakha idolobha bahlale bonke lapho. Kwahamba indle emnyama amakhosi nabo bonke babona ukuthi sishawela ngoba besihlukene kufanele sihlangane. Yahlangana indle emnyama. Kwahlangana amakhosi onke ase South Africa. Kwahlangana abefundisi bonke abasebekhona. Bendlu emnyama. Bakha inhlangano eyodwa vi. Kulokhuza inhlangano ebizwa ukuthiwa yini? Nikhohliwe. Asikisa ngoma sifule. Bakha inhlangano okuthiwa u-ANC. Musukuphika history. Sihluleka kunje ke. History leyo. Mawuphika yona kusho ukuthi maye babo usazokufana nalabantu abasihlupha sinenhlangano eziningi la South Africa zabantu abamnyama. Iqiniso lelo ngilikhulumayo. Yakhiwa amakhosi ethu nabefundisi bethu i-ANC. Ukuthi kwaba khona igebengu phakathi enye indaba leyo. Indaba esisazoyilungisa nayo. Ake ngikubuze nje umbuzo. Mawungahlangana namhlanje noLuthuli. Uzomzonda siphu. Indaba nasimosha. Ngingakusho lokho.
niyafisa ukuhlukana noLuthuli manje asizothi mase sithathizwe silungisele into ethi ibuyela kuTinto yethu sibisho bonke noLuthuli nosibanibani singahlukana nabo thina nivuma kancane anibafuni ngilanda umlando Musa ukuzonda umuntu ophethizwe namhlanje owesilimo umfanise nabantu abalwela inkululeko bafa abantu no hlukanisa ngeke namhlanje uthi uLuthuli hayi bahluleka ubani lokuzana wayisela kaLuthuli ubani ukhumbula sebekuyeke ngempela u-ANC labantu bacabanga ukuthi into ezalo hayibo ansamazi ubani bathini u-Archie nikhohliwe no akasekho ukukhumbula ukuthi ubani Maqingwane wadla Maqingwane no uComrade lapho uNelson Mandela bakuphikisa ubani Oliver Tambo yes nizwileke Oliver Tambo nicabanga ukuthi ilokhuzana ngizobabiza ngithini because babe ngaphezulu yonke into ekulweleni inkululeko sesizothi manje ngoba kukhona abantu eqinisweni abayizimpimpi ababulela iANC ebese nabo sibafanisa namaqhawe akithi ngeke ake ngimxoxele ngamzukane ngitshela iANC ukuthi ngeke ngiphinde ngisebenze nayo mina le ngabatshela ukuthi akuseyona leya ANC akuseyona leya sekweka Ramaphosa le ngathi ke mina ngakha manje umkhonto kodwa ngeke into yami lengithi ngimember yayo ngayo ngithathe kufuna ihlale la kubona ngihlale lapha kubona baya enkantolo bethi bayongithatha ukuthi angihambe ngoba sengihambile labehlula icala ngazikhethela kuba uANC ngoba ngifuna ukukhuleka izwe lakithi niyangizwa impimpi ziyalithatha ziyaliphuca kufana nokuthi udadewenu noma umfowenu athathwa abantu abaleke nabo ngeke kusho ukuthi mina sengizokwakhuza umhlela ngingabi nandaba naye kufanele ukuthi mase usuthola izikhali zakho uhambe uyobalanda angisiyazwana funa manje sikhuluma ngokuthi kuyizwe limi kanjani nazi kahle ngamzokwane salithatha thina siumkhonto sosuka la sithi phumani zonke impimpi sibuyisa abantu bakithi zikhona phela ngisiyazwana bavuma kancane ababona abazwa kahle yes
ngifuna sizwane iANC enye into eyayakha funa ningizwe kahle ngenkathi seyivalwe umlomo ivalwa belungu yayisiyakha inhlangano eyayibonwe yintsha yeANC ngamzukwana amabhunu ethatha umbuso emangisini athi amabhunu umuntu omnyama fanele manje ahlushwe kakhulu intsha bakhona bayintsha la yathi intsha isemhlanganweni wayo right yathi ngeke amabhunu agibele phezu kwethu uma kunjalo sizokwakha into yethu esizoyibiza ngokuthi silwela inhlupheko yomuntu omnyama behlangene besemhlanganweni wabo bathi sizo boycotta sizokwenza yonke inhlobo yento le ukuze siwahlula amabhunu uma esesehlulile uma sibona ukuthi adlangile siyokwakha isisho sethu esisha sokuthi siyalwa manje kufanele siyilweleke mahluleke ukukhuluma ngamanye amagama sithathe ihlangu silwe bayifaka ebhukwini lababalenza lele lagcina selile leli kuzana ibhuku kuthiwa yini ubanikhumbulana Freedom Charter hey leya lokhuzana lemhlezi lapha sewuyakubona ufuna ukubuya impela ngokusheshsha kanona use sharp bathi kofanele ukuthi sihlome silwe sulelizwe labo baba kusho iYouth League ngalonke kathi kwaboThambo noSisulu noMandela bona bathatha leso sinqumo athi amabhunu uma esevala emlomo iANC kwathiwa iANC isizosebenza ngokufihleka underground lezi insizwe imbili ezazikhona makuthathwa lesinqumo sokuthi kufanele kuchitheke igazi uma sihlushwe uSisulu noMandela bathi sengathi ukufike lesasikhathi sokuthi kufanele sishaye impike manje yaxoxa lonke indawo ende bephikisana baze kwavunyelwana ukuba manje akuliwe uthe uma sekuvunyelwana wonke ukuthi kuzoliwa manje kwathiwa ngoba ngeke le organization yethu yokulwa ibizwe ngokuthi uANC ngoba phela sokuyiqala uma uANC ngokomthetho wamabhunu sizoyibiza sithi ubani na uLthuli owaye umongameli ngalonkathi waxoxa indaba ende yendlela yabantu abamnyama abalwa ngayo balwa ngenduku umabelo kodwa mase kuthiwa impi balwa ngemkhonto wayixoxa indaba yaphelela wayesethi ekugcineni ufisa ukuthi lenhlangano ekuthiwa mayakhiwe ayibizwe ngokuthi izoba umkhonto wesizwe uLthuli lo washo njalo kwavuma wonke umuntu owayekhona lapho kwase kwakhiwa umkhonto wesizwe osolwa nabelungu ukuthi bayahlupha ilapho ke iningi lethu elangena khona sibasha kusokuyaliwa manje
khonto wesizwe. Ngenkathi ke ngibona ukuthi lo ANC akusiyona lo wethu soko Ramaphosa lo asikwazi futhi ukuthi kungalokhu sakha amaqembu amasha ngoba washo lutho abakusizi ngalutho. Kulapho ke engithema ngibona ukuthi konakele manje sekufanele sibuyele ehlathini lapho sasikhona nabantu bazi ukuthi senzani. Asihlangene njengoba kuthiwa kunombutho omuhle ukuthiwa ngiyathanda ukubuza izinto ngendeni with democratic something sorry ayisho lutho leyo nto. There's no democracy la. Akekho nje kinini ongathi thina we enjoy democracy. Ayikho. Ayikho. Ungasho nje moyithandela belungu okwakho lo. But kithina ayikho. Sathi ngoba uma sithi umkhonto kubokuphela. Right? Bazothi oRamaphosa hayi party yethu kwakuyiphathi yethu kodwa bayibulala masibuya ngaphandle. Kodwa bebezothi hayi yethu basho kwavuta sase se-eda into encane nje ngaphezulu. Abazi namanje ukuthi banakwa yini ngoba ngisho sebeyinkantolo uzange kulunge lutho. Sathi umkhonto wesizwe party safaka uparty just yithi lapho umkhonto ushenda yithi lapho bayenkantolo baze baphuma abakwazi ukuthi yabo le ethu le umkhonto wesizwe party iphathi manje le esilwa kulezi insuku zanamhlanje. Sizwana niyabona ukuthi asifunanga ukubaleka osikweni lo Mandela. Asizange sifune ngoba sizothi mase sithathe ilizwe sithathe nalento yethu kwaku ANC sikwazi ukuyeka yethu. Asikwazi ukuthi singalahla Mandela. Uyazi ukuthi nalento abantu abaningi abazi nalento yenza ukuthi kuthiwe kuzoba khona ukukhuluma eSouth Africa kuxolelwana ukuba sasithanda sazi ngathi sorry silwe nje unomphela ngoba singabantu kwakukhona abaholi bethu yibo bodwa ezweni abake babanjwa ngobuningi babo bayofakwa ejele kwathiwa niyohlala khona nize nifele khona. Ngenkathi kuthiwa kuxoxwe sathi kubalulekile ukuthi baphume abaholi bethu ukuze sikwazi ukuthi silithathe izwe siyothi mase silithathile silithathisise. Siyezwana akuyona into encane le. Akuyona into encane le. Into enkulu yokulelizwe. Ingakho nje sithi uma uyilungu lomkhonto wesizwe awukwazi ukuba sigebengu futhi. Awukwazi. Uma unjalo kusho ukuthi awazi ukuthi wenzani. Awukwazi futhi ukuba isela. No. Kanti uma usalibelo ungena emahlathini nasemzini ube isigebengu siyoyithatha nini izwe. Ofanele sithathe izwe ngokusheshsha. Thina sinento enhle kabi ukuthi sonke thina abantu abamnyama sibaningi eSouth Africa. Yini pho esinqandayo ukuthi sithathizwe ngobuningi bethu njengento eshoyo ngokwelokhuzana yakhona. Sithathizwe kufanele silithathe abantu esikhundleni sokubathathizwe bantshontshe imali baze konke maye babo siyezwana kahle yebo ngamanye amagama asingayithuki inhlangano kuyona yaqala izwe ukuyona yaholwa abaholi ababekezela konke singalwi ngezilima lezi sizithuke sengasesila nabaholi bethu akunjalo yekeni ilima azikho ilima zakhe emhlabeni isilimo siphilinde isikhathi eside ngoba uyabona nje
asazi ukuthi kuyasa noma kuyaswa uyayiphilela nje cela ukudla kuphela mamba ngilambile mlambise ayihambele asiqonde thina sithi thwi njengothi lomkhonto ngijabule kabi umfundisi ngoba bengihlangene nabefundisi bethanga bengihlangene nabefundisi siyahlangana manje nabefundisi akusho ukuthi ngoba umuntu umfundisi manje usengcwele uma izwe lapho lithathwa ngisho uNkulunkulu wayethi babulaleni yebo aniyazi indaba yebo abeshaya ngekalvasi mabengezwe kufuneka abantu abangcwele nabantu abenza into ephilayo siyezwana funa ke singaphindi sithi yekani nje ukukhuluma ngabanye abantu ake ngikhulume le njengoba thina sumkhonto wesizwe asingathukani nabanye abantu sifunani kubo ngoba yethi indlela ibheke ekuthatheni izwe silibuse kahle ngendlela kubuse wonke umuntu nginhliziyo yami ebuhlungu ngizwe umuntu esethuka baba ngithi Nkosi ufunani uchitha isikhathi ngokuthukana nomuntu wesilimo ingabe siqoda phambili ngizwa kahle even inhlangano lezo kukhulunywa ngazo uyifunani ngoba ngabe senza lento yethu thina uyabona nje izwe lonke lithi lento esiyenzile i-right yona ufanele siyithole manje icicinganyana lezi ingane siyifunela nisichitha isikhathi sijuluka impela nje wesibani weyikuthi ufunani kulo muntu ngoba siyayazi into esiyifunayo kunjalo angithi ngifuna ukuthatha izwe lo baba nomhlaba wobaba nomcebo wobaba konke kubela kuthina so sibahluphelana abantu benkosi ngoba mase sithathile soshintsha imithetho izophela lo mthetho okuthiwa i-Roman Dutch law asiwona ama-Roma thina asiwona ama-Dutch yini sibuze ngethi sibuse ama-Roma nama-Dutch ngiyavuma maye babo singenza ukuthi umuntu omnyama wonke kulolu khetho oluzayo sithathe yonke into sikhohlwe abantu kungathi ngoba sesikhona ukuthi asibaningi thina no thatha yonke into ngishuhlanya thatha yebo sithatha into which belongs to us siyezwana uyabona ke noma ibandla la noma yinini asingalokhu sithukana nabantu ANC ngoba thina zima ANC saphuma lapho ngoba yayingaseyona i-ANC kwasuke Ramaphosa something nama ngiyazi uyabizwa kuthiwa yini siyezwana benqanda nje le nto ethi hayi masitsheni thina ngo-ANC no nisukile nina mina ngikhona sekhona ithikithi lami lilapha mangifika nje ngothi sorry ngangila kuqala ubani okhalala silungisizwe siyezwana ma-comrade ningathuki ukuthi hey lo muntu usiyampompoza sivumelene nomphathi ukuthi akukho sikhathi sibekiwe lapha to ngathi nawe ungajabula ngimtshelile ngathi ungakulokotheke uma sengikhuluma lapho lokuthi hayi manje as long as usakhanya nje kwaze wamtshena nokuthi ungakhathazeki yonke into isilungile funa nje sihambe siyofihla umfowethu bekuphela hayi ngathi hayi ke awungabathola beshibhile madoda ngiyabonga bakwethu mndeni lokhu esikwenzayo ukuba kanye nani ukuzwa imizwa kanye nani kulensizwa ehambise encane bekukhulu abasezokwenza bekukhulu obekuza obuzosenza ukuthi
igalelo lakhe silizwe njengoba bese silazi. Ingakho ubona sila ngobuningi bethu ngoba sithi lo owakithi ube nathi masizomvalelisa simcele ohambeni lakhe ukuthi abatshena abanamandla phambili futhi abasipha amandla sithathe izwe lethu ilethu lelizwe umhlaba wethu lo umnotho wethu lo ungowethu. Ifuna ke leyo nto ukuthi uma senza lokho singakwenzi ngendlela ebheke eceleni siyenze ngendlela eqondile. Ngiyafisa ukuthi iningi lethu lingaba into efana nalensizwa. Kunezinye izinto esizoyikhuluma kuzofika lapho khona ngoba mina nginamahlobo engizokhuluma ngabantu abala kodwa abahluphayo. Akusekude ngoba kuze sekukhona abantu by the way mhlambe nina nazi asebeke bahlehla la kuthina behlehlizwa izigwishigwishi lezi. Enye into engafuneki uthando abantu abanalo lokuba baphathe. Asingenelanga ukuzophatha la. Singenele ukukhulula umuntu omnyama. Isimangala sikhona lapho lenkinga ekhona kakhulu. Uma sijoba sihleli kanje angithi kukhona ilevel yabantu abanikezwe ikhundlanyana ezithile, abanye ikhundlana etheqaxa, abanye ikhundlana etheqaxa, abanye ikhundla impela onkuzimala. Inkinga ilapha kulento esengishilo ayikho kuma ordinary people. Ila inamanga yini singake sivumelana ukuthi uma kukhona umholi ohluphayo ningayi kwabanye abantu nizela kumina ukuthi nangohluphayo ngoba okayi ngoba sekube khona abanye ababambekile, abanye esibasusile sibasusiswe yikho ukuganga. Asakhuluma manje ukuthi siyafanisela. Asifuni leyo nto. Sifuna inkululeko yethu. Kuze sonke ke sithole yonke into yethu yasezweni lethu. Siyezwana. Musana ukuthula uma ugedle ihlikisenza izinto ezirong. Thanini gedle? Mawuthanda. Wenzani manje? Mungalazi likagedle ihlekisa. Mhlanganyelo. Wenzani manje? Mungalazi likamhlanganyelo. Jacob. Wenzani manje? Ningenqeni. Ngoba lokho esikwenzayo ukukhulela izwe lakithi akuyona umdlalo. Akuyona into yokudlala. Ingakho nje kimina noma ngabe ubumngane noma ungakanani mawuganga sorry bangikhuzaka baholi bathi hey xosha abantu kakhulu wena kathi okupheya ngithule ababenza lutho futhi ngiqalile ke manje qalile futhi Tendamper ngiqalile ogangayo Siyezwana Hiba kwethu abantu bathanda ikhundla ngathi baloywa ngathi baloyile abanye uma esephethe isikhundla cabanga ukuthi into yakhe ke manje akunjalo Siyezwana kuhle ngoba sigcwele sibaningi la siqhamuka zonke indawo nixoxele nabanye ukuthi asidlali manje
asidlali impela no siyabafuna abavota sizikumxosha siyamkhipha esikhundleni siyamkhipha ningenqiniki ukungitshela maningezi nizongitshela nisifike sekude sekulate hayi ubani uyahlupha hey uyabona ngokubuka ngehlo lenyoko ngoba ngifuna ufike kusakhanya uthini manje lo sisi uthini la Thulani uma ufuna ukungixoxela woza kimi uzomxoxela uma ukhuluma lapha ngibona ukuthi ubani ngengani ukuthi ubani uma nje unendaba woza nayo into ebalulekile comrade i-organization yethu ithemba labantu base South Africa abamnyama asingayonike leyo nto asingayoni siyezwana bavuma kancane-ke manje yabe sebeyabona kulungile ke bakwethu angibonge kakhulu ngibonge ukuphuma kwenu namhlanje nizophelezela iqhawe lethu kuhle lokho kuyathandeka ngibonge nebandla ebisebenza nalo kuleya ndawo babonile befika la sebebaningi besebenza nawo lensizwe ngiyanibonga nani ukuthi nizokwazi ukuphelezela leli qhawe ngibonge bonke nje abafikile abefundisi nabo bonke abezile bazothi alihambe leli qhawe lokhu kumina kubonisa ukuzimisela kwethu ekuthatheni izwe nasekukhonzeni abafowethu nodadewethu esihamba kanye nabo isikhathi ke sesiseduze kulonyaka ukuthi silithathe izwe usho wonke umuntu la ukuthi umkhonto wesizwe wona omningi manje eSouth Africa siyohlulwa yini pho ukuthatha izwe lobaba into ithina senza izinto ngendlela efanele nangendlela ezothile nangendlela ehloniphekile uma sizothatha izwe lethu asisho ukuthi sizothatha into esizoganga ngayo sizothatha into ezokwenza ukuthi umuntu omnyama aphile impilo emfanele ezweni lakhe ikithina leyo nto asikwazi ukufika lapha singakathathi izwe ingakho kufanele uba ukuthatha kwethu izwe ukuvota iyona ndlela leyo zobisisa ekuphileni nasekubuseni njengendle emnyama kuningi sokushintsha kuningi sizokwenza ukuthi sonke sizizwe ukuthi singabantu okwamanje asikabe abantu noma sithi sakhululeka inkululeko mhlawumbe yihalf zimbalwa izinto okuthiwe sikhululekile ngazo amalungelo nje kuphela ukuthi akusezi ukushiya ukuthi kafir sizobizwa kuthiwe nawe sir whatever phela yonke enye into asikayitholi imali yethu la imbuwa phansi iphethwa abelungu ayiphethwe yithi ibona abakutshena ukuthi le kanje benza yonke inhlobo ukuthi thina singabi nayo imali ekhulayo ikhule yabo kuphela ngisho ufuna ukwakha umsebenzi ufundile umnyama bakubuza egcineni bathi sorry asikwazi ukukuthatha asikwazi ukukusiza futhi kodwa umuntu omhlophe uthi efika nje bakhuluma nabathi 1 2 3 but sorry nansi imali zoyithola ingaka ayenzeki kumuntu omnyama yithi okufanele ukuthi sizithathele into yethu kubantu abayizigebengu akufanele ukuthi nasiba ngoba sihambe sithi sifane nomuntu ohamba okhela omunye siwe singafiki la siyakhona
kanti kulapho khona besothola yonke into. Ake siziphathe ngenye indlela. Siyezwana? Ngiyafisa ukuthi lensizwa elele la ikisiphephethe nje sonke nje isiphephethe sifane nayo bese siba abantu abahle senze izinto okufanele ukuthi zenzeke. Ngiyabonga ke ndeni, ngiyajabula ukuthi lensizwa isebenzile, wenzile umsebenzi wayo. Siyanibongela. Akuningi emhlabeni lapho khona kuba khona umuntu ukusukuma abantu bonke bezothi lo ube ngowethu. Siyanibongela. Sithi kodwa nilale ngenxeba. Into le eyenziwa uNkulunkulu ukuthi sohlala sihlale sihambe. Angazi ngamzukwane ngifika le ngokuza ukuthi why uyesho njalo na. I hope usemusha. Ngoba usemusha impela useyinsizwa. Ngombuzo ukuthi sasenzelwane ukuthi sami. Kodwa kuthoma usufike kuyena usufike ekugcineni kumnandi kuyahutshwa akulanjwa akwenziwa lutho kumnandi. So sonke sofika. Angibonge baba. Angibonge. Lumhla sibuya, lumhla sibuya, lumhla sibuya yo kuthi lumhla sibuya, lumhla sibuya, lumhla sibuya yo uthula kuthi Tuma embamba phezulu tuma embamba phezulu umhla sibuya umhla sibuya umhla sibuya yo umhla sibuya umhla sibuya umhla sibuya yo I
Sesambile nje kanjalo ngiyacela ubishop ngomezulu asondele sesisondela ngasephileni baba bese